ayikho enhliziyo ayikho lenda Uthi ngathola nawe vele umantshiki lana. Angeke phela. Angeke. Useless vele awunamsebenzi. Umsebenzi wakho yini? Useless man. Hamba nawe uyobona abanye le. Umantshiki lana bayisa pha umantshiki lana. Bayisa kimi. Usho ukuthini mususho njalo lo muntu onokuthola umsebenzi nje ungenamsebenzi? Akusana ndaba. Nama ngisamfuni makayele ayobona abanye. Hawu. Ngikubuza yonke leminyaka bengilahle bengibhizi ngidlala ngesikhathi sami. Besithala lokukahle bo. So ufunani futhi yini ufunani? Manje mfethu mawubhiza nale manager yami uthi ngithini? Uthini ngani? Nawe hamba ubheka abanye ufuna abanye futhi. Wama yofuna abanye nawe. Awusiyi type yami phela. Awusiyi type yami phela. Usisi. Angithandana nomantshiki lami. Abantu balala ngamabhuthu emsebenzini. Angithandani nawe. Awufundanga futhi. Icala namhlanje. Phela nama ngincenge. Uright nama ngincenge. Asincengani. Fuck man. Asincengani mina la. Yazi bheka mamela la mfethu. Mina ngizokudeliver dala mfethu like ngibekile imali esayidini la. Hamba ubona ukuthi wenzani. Hamba ufuna bakho nawe nami nginababa ngithi. Yeah, fuck. Now fuck man. I fuck off man. Fuck. Akunanda nama ngincenge. Phela ushisisi nasempedini. Hayi right boss. Now mos kuyafana. Ebafu. Kama fast kuyafana mos now. Ngisa nayo yangithola. So igcineni kuphelile mfethu ayikho into makuphele vele ku right kuphele nami ngiphume so nawe uphume so. Ala ngifethu fog mfethu. I fog now fog yeah ngizotshela umuntu amaqhosha la emsebenzini. Ohambe la emsebenzini uzomtshela vele. Hayi hawu. Angithi unama attitude. Bafu uyamuzwa manje. Sisi. Futhi nawe uyamtsholela mos. Wangasanga nefoni. Uyamtsholela iphone yakhe. Akazanga nefoni lo muntu. Iphone yakhe. Uyamtsholela. Lo mntana uyakhula lo mfethu. Uyamtsholela. Mani ube wambona. Bafu mamele lo mntana nami ngifuna iproof iphone yakhe. Impedeni manje yini lezinto azikhulumayo kuphi ngakhuluma mama wona uhlanyisa le manager yakhe vele yamhlanyisa yangihlanyisa funa kuqosha vele ngasangazanga nefoni vele singiyakutshela okay now uyajola vele ukhona vele ufuna proof inkinga nomntana mfethu ngimsacrifice leka baya mfethu ukuze sifike la sifike khona namhlanje manje cabanga mfethu uzibona awumuntu namhlanje nxa ukuthi manje ujola nale manager manje uthi nomunye umuntu wena nawu nomuntu unomuntu angithi nawu nomuntu bawumfihla nawe isikhathi sonke hawu mfethu kanjani manje uba lo muntu wakho manje okay mana okay unomuntu mfethu angithi unomuntu baba okay so ngendlela okusawunda ngayo kimi ke ngathi draw dahle draw angisamfuna mano lama ngisafuni uyamuzwa awuthamlobolo ukuthi uzotshela umuntu wakhe aqoshela emsebenzini so uyabomela siqabanga ngizomtshela vela mqoshi ngizomtshela asifuni ukuthi ulahlekelwe umsebenzi yabona njalo ke so angithi asenze mamela bafu mina ngithi nomntana ngisamfuni nama ngisafuni fuck man cabangela ifuture kubeka nalomuntu wakho lo naye angithi vele dalo naye kubeka naye asikhulume nje abantu kumele ubuye emsebenzini egcina ngosuku usistena ngasemsebenzini sifuna ukwazi na nenze njani nobabili niyahlukana niqhubana abantu benu bafu ngizokutshela something mina kampani yazi yazi into engizokutshela yona